woza nendlebe ngize nendaba. Uyabona mfowethu ibhlungu lento. Uyabona ngoba even ANC isayimastara lento yokumanipulate abantu. Abantu begcine bedidisa njengoba bedidisa nje abantu abaningi njengamanje. Uyabona ngizwe nomphathi ekhuluma the very same thing ukuthi hey uFloyd wrong lento ukuthi ahambe oshutha nefugitive. Uyifugitive yini uBushiri? Uyifugitive kubani? Kithi thina esatshela ukuthi ubalekile okanye kulabo abamhambisa ngoba phela uBushiri wahanjiswa. Angimele sikhuluma iqiniso. Manje sengikhuluma ngoBushiri, angisakhulumi ngendaba kaFloyd kangaka. Sengikhuluma ngoBushiri. uBushiri wahanjiswa during COVID. Kwathi wahamba mfethu. Njengoba benza nakuBesta. Kwathi wahamba mfethu. Bamsiza ukuthi ahambe. So lo muntu uyifugitive yini? Uyifugitive kubani? Uyifugitive kithi thina singazi lutho, or uyifugitive kuama authorities because the authorities know ukuthi umuntu uphuma kanjani ejele okanye uphuma kanjani ecountry. Thina sazi. So kusho ukuthi yithi abantu esazi ukuthi uyifugitive. So they must stop this thing of saying to the public that this one was a fugitive. This thing of lying to the masses. Thina siyayazi. They excel in doing that. They once told us ukuthi umsholozi umakhelwane kaMgabe le eDubai. Bashaya ngezindlu zikanokusha ama-mansion. Bathi mangabe nje sekhishiwe umsholozi uzobaleka abalekela amacala akhe. Lo msholozi ohlala lapha enkandla. So we know them. Thina we understand them. That's why abantu abalwayo la kakhulu abantu abanga understand ukuthi la eSouth Africa kune propaganda engakanani. That's why these people, they are so hell-bent ekutheni they must discredit uFloyd because he visited Bushiri. Lo Bushiri bona abazi ukuthi uyi-fugitive. That's why ngibuza mina ukuthi uyi-fugitive kubani? Kini na? As the masses, as the civilians, or uyi-fugitive a country as a whole? Because he did not run away Bushiri. If ukuthi iphoyisa liyangikhipha iphoyisa umuntu womthetho engikhiphe kufana labantu esithi beqile eborder bangene ngokungekho emthethweni bafakwe iphoyisa. Iphoyisa alinawo amandla yini okulokhuza njengoba liyiphoyisa ngisho linamandla okanye labantu laba abasebenza ku border management banikwa amandla ukuthi bafaka abantu okanye babajikise. Uma bemfaka umuntu lo muntu ungena ngokungekho emthethweni ebefakwe umuntu osebenza ku border management. Come on guys. Asingavumi ukudlala iANC sidlale abantu abasiphethe kule country besiqambela amanga bese nathi sizoxabana sodwa sibanga udodi. Abantu abasiqhathayo la abantu abasiphethe kuthi uBushiri uyi-fugitive. Yet uBushiri did not run away guys. Unless if you believe ukuthi uBushiri wajumpa ilokhuzana imimfula ebaleka then you believe ukuthi that guy ran, then it's a fugitive. He's a fugitive if that's the case. But uBushiri was escorted outside of South Africa. He did not run. So lo muntu uyi-fugitive kanjani ekhishwe ngokusemthethweni? Kanti yini fugitive? I've been asking abantu abathi uBushiri is a fugitive ukuthi what is a fugitive? They don't get it. Mangibabuza lo mbuzo ukuthi what is a fugitive? Because according to my knowledge, a fugitive umuntu obalekile. uBushiri did not run away. Just like this guy oqeda ukukhishwa ejele wabulala ubaba uChris Hani. He was escorted outside South Africa. Why obekwe Poland? Then you cannot come back and say that guy ran away because he was escorted officially. Because he was escorted by ama authorities ala South Africa. Come on guys. Nisikhulumisa kakhulu like there's no need for this. Nina you believe ukuthi uBushiri is a fugitive. Do you know how he left the country now? Or you were told ukuthi he's a fugitive? Nidlala government always nihlala nilwa nodwa because nidlala government isanibona ukuthi nilele. Mangisho kanjalo niyakwata engathi ngikhuluma manga nilele vele. Because you believe everything that is told by the banitshela ukuthi babamba amagupta le kunini kuze kube namhlanje apha amagupta. Bathi aboshiwa amagupta le. Hayi bafethu kwahleli mafethu. Ungavumi ukwenza uyilima nani noma nibona ukuthi nenziwe ilima but niqhubeke nani nizenza ilima nani futhi. Hayi kwahleli manje.